Kona ngokujwayelekile abantu abaningi uma ngabe bethatha umhlala phansi uthola ukuthi within 6 months uma ngabe usuhlangana naye usuke sene-new identity kodwa wena seku-more than 6 months kodwa still useyilo yaya mphathi osanaleya identity awakashintshi akakenzeki lutho nje olutshengisa ukuthi usuhlezi ekhaya wenza ngani yini lehlukile wenza ngayo abanye abangayenzi mhlambe ngizothini ngayi-maintaina kakhulu lento yokumina ngisela emsebenzini yazi lento eshoyo ngempela iqiniso ngoba angithi bukade singena la nawe kusenabantu namanje abasabraze up ngoba uma bengibona isalokhu injalo abakaliboni ushintsho lokuthi hayi usuhlezi ekhaya manje khona abangakazi abangakholwa